Ngibingelele ke nginamukele ku Red Seven Stories kama namunelo dlala isidombi izimbuka ngedansi izimbuka zimjekeze ke nangu uyiloboni. Namhlanje ngihamba nobhuti la ozoshare okuhlukile ozodinga usizo oluhlukile. Ngiyacela ke ku comment section nani nibe abantu abazosilekelela ukuze sithole isombululo kule problem ekhona ngoba sithanda ukuthi umuntu mefike ekhaya akwazi ukuthola isombululo. And nawe if we same situation kuyokusiza ukuthi ufunde ama comments ulalele nenkulumo ukuze nawe ufuthi inkinga nefanayo ukwazi ukuthola udaba lakho ukuthi lilungiseka kanjani. Mhlawumbe futhi ungafika la ekhaya asinankinga, izinamba zethu zikhona, email address zikhona, kulula nje kakhulu. Bhuti wami asikubingelele sikwamukele ku Red Seven. Yebo, ngiyabingelela nami kakhulu, ngibingelele nababukele ekhaya. Phinde ngibonge ithuba lelo ukuthi mawungiphe lona. Okay, bhuti wami usiphahlile lana WhatsApp ngathi mina yazini mfethu ngiyayizwa indaba ebhala kodwa awusende voice note ungichazele kafushane nowakwenza lokho so ababukeli abazi kahle ukuthi uze ngani. Sicela nje ubanikeze udaba lakho ukuthi lihamba kanjani. Okay, since ke udaba lami bhuti wami lulude ngizozama ukuthi ngishortnishe nje but then lizozwakala. Well mina ngumuntu ozalwe ekhaya elingathini elicebile because imali ikhona ubaba unayo imali because usebenza kahle yabo. Okay. Bhuti wami ngithe ngisafunda esikoleni mina grade 12 kanje wasethi ubaba how about ngikuthathele unkosikazi ngabe khona yini intombi oyibonayo ukuthi ifanele ukuthi ithathe unkosikazi. Okay. Nami ngalesa sikhathi ke khona intombi ebengihlanyisa kakhulu ke bengithandana nayo noma igama layo ngize ngisalibiza unkosikazi wami ke lowo. Okay. Bese ke ubaba azikhiphe ziphelele kokwe yonke into efanele yenzeke ayabuye umakoti ezekhaya nangempela futhi kuhlaleke. Ngakuphazamisa nje. Yebo bhuti. Akuwena lo waphuma ephepheni ngoba khona ngeke ngayezodaba umuntu omncane olotsholiwe kubashada. Noma ngingazi ke bhuti wami kodwa nami ngakhishwa ephepheni noma ngeke ngilibize ngegama la khona ngaleli local yabo because yamangaza kakhulu yona le yanto. Okay, nami ngizange ngazodaba kanjalo but ke ngaqhubeka futhi. Yebo bhuti wami. Kuthe in like 2-3 years sishadile bese sinabo abantwana abawu2 nesithandwa sami naku ngisibiza ngegama nesithandwa sami. Kuzahamba izinto ulashona itime kwaphoqa ukuthi izimali zakhe zihlukaniswe among family members yabo. Ekuhlukaniseni kwezimali mina ka end up ngingayitholi imali eyanele bathina abafethu bathi mina ngathathela umfazi ubabe saphila futhi naloko ke angizange ngize ngilwisane nako yabo because ngifundile vele yabo ngave ngathi I know it's fine ngatshela ifro yami ukuthi I know angijike la eThekwini ngiyobheka amadogo yabo because kukwanongoma ekhaya. Ayi nginyuke mangifika la eThekwini ngilithola itoho nje ngisafika ngathola itoho elibhedayo ngicathi kwakuyi security yabo. Ngaleli langa ngiyongena i-day shift ngihambi ngiyangihlaba isitimela ke mfethu yabo. Mangifika esitimeleni sigcwele nje futhi nakhona nangu lo sisi lo sikhuhlane naye ngesifuba la manje siyampintshana la esitimeleni yabo. Hayi ngithi mangimncokolisa vele ncokolole lo sisi muhle yezwani bhuti wami. Hayi ngimthathe ke lo my sister ngenye day ngimtshela ukuthi hayi my sister awuthi ngikukhiphe siyodla phandle kanje yabo. Hayi nangempela ngimchazela udaba futhi hayi ancanywe naye mina yabo. Angimtsheli kodwa ukuthi emakhaya mina nginefro yabo futhi sinabantwana nefro yabo. Sithandane sithe sisathandanile nje izinyanga not even isikhathi singakanani beku 2020 yabo before lockdown yabo. Sithandane ayi vele kuhlalisiswe yabo and problem lesiso sinzima because amawele yezwana into engizoyithini le problem nama ngisipana yabo umuntu wakhona uyaspana na into ezibhedayo kodwa ngibona ukuthi hayi no kufanele ukuthi ke manje ngihlanganisa uplan njengendoda mfethu yabo. Ayingizame mfethu ukukhula incosi sikhuluma nje manje wena mfethu uzi health iziyaphila yabo kodwa manje into eyinkinga kakhulu ukuthi ngizowenza njani ngizomtshela kanjani ukuthi mina ngumuntu ononkosikazi onomndeni because yena mebheka mina mfethu ubona ukuthi kusasa singalakha ndawonye yabo. Where else mina nginayo umunye umuntu ngala enginekusasa naye yabo.
so ngidlala ngayo angikwazi ukumtshela yabo angikwazi ngisho ukumbheka mangithi ngizoqala lo ndaba mfowethu ngivele ngicine ngokuthi yazi konke engizokuxoxela yona kodwa manje ngicine ngingafikanga lapho ngixoxe ezinye izinto bro ngixakekile mfowethu angazi ukuthi ngingamtshela kanjani lento mfowethu. Okay, shuthi wena emakhaya unezingane zo2 nginengane ezo2 kumakoti oqondile. Umakoti akho zamthanda kakhulu mfowethu ngimthanda kakhulu yabo. Okay, bese la eThekwini unezingane zo2 ezamawele yabo ezizakamuva zo kuyintombi futhi uyayibona leyo nto. Intombi uyakwazi ukuyishiya la ngoba usebenza eThekwini uphinde ugoduke ekhaya ingazi ukuthi ngenkosikazi yabona ngifike ngihlale nonkosikazi ngali nonkosikazi mangibuya ngizangala akazi ukuthi ngize entombeni. Yayibona ukuthi inkinga kanjani lento mfowethu. Okay, and vele unkosikazi vele ufuna ngatshelwa ke ngoba phela ngeke ngiluze unkosikazi yabo. Okay, umuphi umuntu ofuna ukukhuluma naye la umtshela iqiniso? Bra wami because kahle bo2 uyadinga ukuthi ukhulume naye ngoba if utshela intombi ukuthi unonkosikazi emakhaya mhlambi kwamukele lokho ngesithi nje kwamukele ngenhlanhla yakho ebese niqhubeke nithandane. Izingane phela one day ziyafuna ukuthi zowakhela iphandla zofaka iphandla ekhaya. Futhi kahle the day kwenzeka lokho nomakoti kufanele azi. I know ngingasho kanjalo ngithi okwamanje ake sibheke indaba yalenkinga yokuthi kwazi lo ukuthi nginonkosikazi singazileki inkinga zibe ziningi mnganye ngoba manje ikhanda lami liyaqhuma kwemanje nje mfowethu yabo. Okungcono leyo nkinga leyo siphinde sihlelela ukuthi sihlehlise ngophinde ngimtshele ke yabo. Okwamanje siqale sitshele lo sisi lo yabo. Okay, seThekwini vele nawu la eThekwini vele nawu la eThekwini around la eThekwini koMlazi. Okay, uthini indaba zokuthi kulobolana akaze ayikhuluma nje abantu besifazana bayathanda phela ukushada. Mfethu seke wayikhuluma kaningi leyo nto bra wami yabo. Seke wayikhuluma kaningi mfethu leyo nto kangokuthi ngize ngimtshele hayi isimo nawe uyabona sinjani yabo kodwa kube amandla nginawo ngilotho nginayo ngiqhubeka namanga bra wami yabo ngoba manje ayikho into engizoyenza yabo. Ngimtshele ukuthi mangathiwa ngiwina noma ilotho ke mhlambe ke ngingamthatha yabo. Shuthi ingane kahle azihlawuliwe. Mfethu azihlaliwe akwenziwanga lutho mfethu. Yezwa akwenziwanga lutho. Zinemem ngakho ingane manje. Ngoba nje kusuka ngo2020 othi nje 21 22 23 izina 3 years mfowethu 24 zina 3. Okay, zizoba na 4 kulonyaka. Sezindale zikhulile mfethu kodwa manje nezikhule kakhulu ilezi zankosikazi. Okay, unkosikazi ekhaya uyazi ukuthi uyasebenza noma ungasebenza into etheni kodwa uyaletha imali ekhaya uyavakasha futhi kanti wena imali ikhona noma inganingi uphinde futhi uyicozule ondle ngapha ngondle ngala futhi ezinganeni lezi ezimawele yabo. Ngenhlanhla futhi lo nomawele uyasebenza naye so siyakwazi ukuthi sipatanise and futhi akangiquestion kakhulu yabona mangabe imali ngingayifakanga kwenye inyanga akangiquestion ukuthi indaba kule nyanga kanjani umuntu oright yabo. And manje ngiphatheka kabuhlungu bra wami ngoba lo mntwana wabantu bengenalo ngisho igciwane yabo. Ngithe mina sengifika kuyena ngamsulela ngezinto zonke lezi yabo. Okay, wait. Shuthi wena umthelele ngesandulela ngculaza kaphinde ngamkhulelisa futhi. Okay, shuthi kahle mekunjalo lo semakhaya vele unaso. Obviously ke lo semakhaya ke. Wait. Mothi obvious shuthi phela angazi nikuconfirm na. Hayi ku confirmed unaso. Okay. Unaso ngoba phela vele umuntu oqondile wami futhi ngimnika brown nje yabo. Okay. Unaso yena ngoba wafika naso noma wena wafika naso noma wawuzalwe naso. Hayi ngikholela ukuthi imina engamnika ngoba sibafana mfowethu siyahamba senze izinto yabona bese siphinde sibuyele ekhaya njengoba namanje ngisaxakekile lezi ndlela zami mfowethu yabo. Kusangixakile nje manje lo la eThekwini useyazi ukuthi unaso. Thole ngalesikhathi esakhulelwe yabo. Ingane zakhe zokuqala lezayikhulelwa. Ingane zakhe zokuqala mina uthola ukuthi usenengculaza manje. Senengculaza futhi. Waxolela because